Udumo kuNkulunkulu kweliphezulu nokuthula emhlabeni kubantu abathokozelwa nguye. UJesu Kristu inkosi. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu, siyamdumisa bangcwele. Akekho ofana naye futhi akekho njengaye. UNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu ezinzulwini zonke. Ngiyanibingelela nonke ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Lesi sivumo akusona sebandla. Lesi sivumo sisezwini likaNkulunkulu. Lesi sivumo sivunywa noma ubani ongumlandeli kaJesu, ongumKristu, ngoba sithi uJesu Kristu uyinkosi. Ayike ngimbonga uNkulunkulu kakhulu. Abantu indlela abaphuma ngayo kulezi insuku angazi kwenze njani, kodwa ngiyazi ukuthi kuyashisa. Kuyashisa ekhishini. Bathi ngesilungu, if it is too hot in the kitchen, get out of it. Phuma ekhishini ngoba kuyashisa. Hayike kuyashisa ekhaya lezwe. Uma ungakwazi ukuthi uhambisane nalo kuhle uphume, ngoba isono sizosishaya sona. Ngeke sisiyeke isona. Isono ufuna sisishaye ngoba ngifuna sezulwini sonke. Sonke kufanele sezulwini. So isono-ke ngeke sincengwe. Sizokhuluma nje ngaso. Uma kuwukuthi usasithanda wena uyahlabeka uma sikhuluma ngesono, baleka. Kodwa iqiniso lithi uhamba nenxeba. Uthi uJesu kuJohn chapter 12 verse 48, ngeke ngisanehlulela mina, kodwa izwi engilikhulumekini elizonahlulela. So sizohlulelwa izwi bafowethu. Izwi elizosihlulela. Siyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu wethu, siyamdumisa. Akekho ofana naye, akekho njengaye. Ngiyacela ukuthi siguqe sikhuleke, siqhubeke nenkonzo yethu, intshumayelo yasentabeni. uJesu Kristu inkosi. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu onomusa, siyazithoba phambi kobuso bakho. Siyabonga usuku osinikeze lona, siyakubonga ngendlela emangalisayo. Ngiyacela-ke Nkosi ukuthi wehlube phakathi kwethu ngomoya wakho ingcwele, usondle ngezwi lakho, usondle ngesidlo sikamoya. Siyalibonga-ke lolu suku oluhle kangaka. Qhubeka-ke uNkulunkulu wami wenze umsebenzi. Ngikhulekela wonke umuntu osekhaya lezwi, wonke umuntu osentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ukuba Nkosi wenze umsebenzi, ukuba uNkulunkulu wami alizwisisizwe alenze ukuze angene ezulwini, ngoba yikho into ayozilandulela ngayo, ngoba uzwile inkinga ukuthi akenzanga. Sisizeke Nkosi, sizwe bese siyenza. Konke lokhu sikucela ngoJesu Kristu inkosi yethu ephilayo. Ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu wethu kakhulu bangcwele, siyamdumisa. Akekho njengaye. Ngolokhu ngisho njalo nje lokho. Akekho njengaye futhi akekho ufana naye. Sizofunda-ke izwi lenkosi Matthew chapter 5 verse 10. Ngivule mina. Matthew chapter 5 verse 10 kufundeka kanje. Babusisiwe abazingelwa ngenxa yokulunga, ngokuba umbuso wezulu ngowabo. Mawuzingelwa nje, umbuso wezulu ngowakho. Sidineke izolo sikhuluma sifunda amagama athanda ukushuba laphaya kuPetro wokuqala chapter 4 verse 17 no-18. Sizolandelisa kakhulu sibuke u-18. Ngokuba sekuyisikhathi sokuba ukwahlulelwa kuqala endlini kaNkulunkulu. Kepha uma kuthathela kithina, kuyakuba yini ukuphela kwabangalaleli ivangeli likaNkulunkulu na? Kuyoba yini ukuphela kwakho? Ngakhumbula izwi elikuJobe elithi uma ukuphila kwakho kunqunywa, liyini ithemba lakho? Uthembeni?
mawuhamba yini obambelele kuyona njengethemba. Uthi verse 18, uma olungileyo esindiswa kalukhuni, uyakubonakalaphi ongamesabi uNkulunkulu noyisoni na? Uyamsaba yena uNkulunkulu. Phela uma umsaba, ubungeke uyiphile lempilo eyiphilayo. Yikho ngibuza, ngithi uyamsaba yena uNkulunkulu. Ngoba uNkulunkulu ufuna ukwesatshwa. Uyamsaba yena uNkulunkulu na? Loyo omesabayo nowenza intando yakhe uyamukeleka kuye. Amagama kaPetru umpostoli lawo. Lo omesabayo uNkulunkulu nowenza intando yakhe. Wakhuluma lokho ebona umndeni kaKhoneliyo uNkulunkulu ewuthandile lapha kwiZenzo chapter 10. Uyamsaba yini wena uNkulunkulu? Pho sidlelani lesono osidlayo uma usaba uNkulunkulu? Ukwenzelani lokho okwenzayo uma usaba uNkulunkulu? Uthi uMathewu chapter 10 verse 28, mesabeni loyo othi esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Mesabeni loyo othi nje esebulele abe namandla okuphonsa esihogweni. Uyamsaba yini uNkulunkulu? Pho ukwenzelani lokhu? Yazi ukuthi bekuyokusiza mfundisi wami ukuthi uphile impilo engcwele, uhambe ngobungcwele. Ungaliphoxi ivangeli. Ngoba thina befundisi siyaziwa abantu esingabazi, kodwa siyaziwa. Uzokuthi ngoba ula ngiyalinganisa, ula eRichards Bay, kusuyitshela uqolo. Ujenda waziwa eThekwini. Kanti ubona umuntu owayekhona uNgcwaba. Masingcwaba sisuke bembalwa abazalwane bethu, kugcwele abantu abangasazi nesingabazi. Kodwa ngoba uwedwa wena uyashumayela bese beyakwazi abantu, wena ubazi ngoba bahlezi phansi. Uhambe wena uyodla isono eThekwini. Thatha umfazi womuntu noma intombi, umfundisi wesifazane athatha indoda yomuntu ayolala naye ehotel eThekwini, athi eThekwini kubhizi ngeke abonakale. Khohle ukuthi ungumfundisi. Bese bethanda, hawu, akena lo mfundisi wayishumela emngcwabeni kabani? Bethi abanye uyena. Sekwadala amafoni bevele bakushuthi, bayoconfirm, hawu yena impela. Ngimbone ehamba intombi phela le, akake abe nenkosikazi eyingane kangaka. Yayibona lonto. Phila impilo engcwele nje. Impilo engenalo iphunga. Ungasho ukuthi awaziwa la. Ngoba uzothola ukuthi uyaziwa wena ucabanga ukuthi awaziwa. Bengidlula-ke lapho ngoba kudlulwa ngendlu yakhiwa. Bengidlula nje. Kukhulunywa-ke amagama anzima laphaya kuPetru. Uma olungileyo esindiswa kalukhuni, uyakubonakala lapho ongamesaba uNkulunkulu noyisoni. Olungileyo usindiswa kalukhuni. Uyobonakala phi ongamesaba uNkulunkulu? Uyamesaba yini uNkulunkulu na? Uma umesaba ubuzokwazi ukuthi uyabona ezindaweni zonke. Ngisho uzivalele ekamelweni uyakubona. Ngisho uhambe ebumnyameni uyakubona. Ngisho ulele lapha ehlathini nalolale naye uyakubona. Nezinto ozenza phansi kwengubo ngeminwe yakho uyakubona. Mesabe uNkulunkulu. Ngoba unamandla okuphonsa umuntu esihogweni. Ungamesaba umuntu, fihlela umfundisi wakho, fihlela ama-colleagues akho, fihlela umndeni wakho, kodwa uNkulunkulu uyabona. Uma-ke olungileyo esindiswa kalukhuni, uyakubonakala lapho ongamesaba uNkulunkulu noyisoni. Benza phela izinto ngokuzifihla abazalwane. Bayajola abazalwane bafihlile. Bayalala, bayabhabhalala abazalwane kodwa bafihlile.
baqomene ubulili obufanayo abazalwane kodwa bafihlile. Hey, ngabe uyakwazi ukufihla ufihliso komzalwane, kodwa uNkulunkulu abesemdalula one day uzokudalula. Ake sibuke izwi elilapha kwiZaga iZaga 11 verse 31. Bheka, olungileyo uyavuzwa emhlabeni, kakhulu kangakanani omubi nesoni. Olungileyo uyavuzwa emhlabeni. So ngamanye amagama, mawuphila ulungile usahamba emhlabeni, kunezinto ozitholayo zokuthi ulungile usekuwo lo mhlaba ungakafiki ezulwini. Kuthiwa-ke how much more ongalungile ethola umvuzo wakhe sekulo mhlaba. Ingakho kufanele uhambe ngobungcwele, ingakho kufanele uhambe ngokukholwa, hayi ngokubona. Ngoba uma uhamba ngokukholwa ungahambi ngokubona, umvuzo wakho ngeke ube inkinga. Futhi uzoba proud ngomvuzo wakho ozowuthola kulo mhlaba, let alone okuhlalela umqhele ekhaya ezulwini. So lithi bheka, olungileyo uyavuzwa emhlabeni. Olungileyo is being rewarded here on earth. Bese kuthiwa-ke kakhulu kangakanani omubi nesoni sivuzwa la emhlabeni. Phela umhlaba kubusa uSathane kuwona, ayitho wakhe, kodwa waphonswa emhlabeni. So kudominate abantu bakaSathane. Uma-ke kuvuzwa abangebona bakaSathane, how much more bakaSathane bezovuzwa. Bafowethu, ufuna siqaphele sibhekisise. Bhekisisa ukuthi uhamba kanjani. Bhekisisa. Ke sibuka uLuka 23 verse 31. Luka 23 verse 31. Amazwi eNkosi uJesu la. Ngokuba uma benza lokhu emthini oluhlaza, kuyakwenziwani kowomileyo na? uJesu la uzibiza ngomuthi ohlaza. Siyazi ukuthi umuthi ohlaza awushi kalula. Uthi kuJesu uma benze nje emthini ohlaza, ngamagama mabemhlukumeza kanje yena, bemhlukumeza ngalendlela, kuyokwenzakalani kubalandeli bakhe na? Kuyokwenzakalani kwabangakholwa na? Ake sihlehle mhlambe kancane siqale lapha ku verse 31 no ku verse 27. Le ndaba le kuLuka 23. uJesu wayithwele isiphambano la. Mhlamba ngiqale ku 26 ngizoyifunda nje ngiqhubeke. Kwathi bemuka naye babamba uSimon waseKhurene evelendle, bamthwesa isiphambano ukuba sithwale emva kaJesu. Verse 27. Kwamlandela isiquku esikhulu sabantu, kukhona nabesifazana babemkhalela bemlilela. Kepha uJesu ephendukela kubo wathi, madodakazi aseJerusalema, ningangikhaleli mina, kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu. uJesu wathi angakhalelwa ngoba wayesazi ukuthi isikhathi sakhe sokuphila siphelile ubuyela kuBaba, kodwa uthi zikhaleleni nina nabantwana benu. Ngokuba bhekani, kuyeza izinsuku abayakusho ngazo ukuthi zibusisiwe izinyumba nezizalo ezingazalanga namabele angancelisanga. Verse number 30. Khona bayaqala ukuthi ezintabeni, welani phezu kwethu, nasemagangeni sisibekeleni, ngokuba uma benza lokho emthini ohlaza, kuyakwenziwani kowomileyo na? Uma nje benza lokho kimi ngiuJesu, ngathi usho kanjalo, kuyokwenziwani kinina eningewona amadodana kaNkulunkulu? Kuyokwenzekani kinina eningabantu nje phaqe? So-ke uNkulunkulu uyayibuka leyo nto, uJesu wayibukisisa esesiphambanweni. Wayesekhuza wathi ningangikhaleli mina, zikhaleleni nina nabantwana benu. Ngoba zezi izikhathi labezothi inyumba mayijabule, ongazange azale ajabule. And kunjalo manje. Izingane zethu zidlala ama-drugs.
Izingane zethu zidlala utshwala. Ingane yakho ilanda izinto ekhaya ihambe yozidayisa ukuze ithole iwunga. Ezinye ingane understand abazitholayo bezishumayeza ngapha eThekwini abantwana bala intsha yala entabeni. Ezinye ziyabuyela abazali, abanye abazali bathi abazifuni. Seziphendukile zisindisiwe bathi abazali siyabonga. Lo mzali kahle hle usho ukuthi uthini ngamafushane. Uthi ukube ngikuzalanga ngabe kungcono. Ngazala ngabola amathumbu. Yilonto ekhulunywa lo mzali. So ke kubiza ukuthi ke thina simkhonze uNkulunkulu ngoba ziyeza lezo nsuku. Sikhulisa izingane ngendlela okuyoba ngeyayo. Khulisa ingane ngezwi. Niyahlala nje nifunde iBhayibheli ekhaya. Kahle hle isikhathi santambama before kukhulekwe. Kufanele kufundwe izwi. Yebo ungalifunda wena njalo, kodwa bazofunda nini laba? La ekhaya kwaNsibande ngake ngasho ngelinye ilanga siyashintshana ngekufunda izwi. Angilifundi kodwa mina. Ngoba ngasho into eyodwa ukuthi angikwazi ukunishumayeza esontweni, ngibuye ngizonishumayeza la ekhaya. So ke ilona loyo okhona la ekhaya kuyarotatewa. Uyazi umuntu belivulwe yimi namhlanje kusho ukuthi kusasa usibanibani, kusasa usibanibani. Ngaleli yalanga ziyabuya ziza kimi, kuyarotatewa nje. Enye indlela yokwenza abantu bafunde izwi. Bangazilanduleli nawe mama baba ekhaya ungatholi icala lokuthi ingane ayikhulisanga ngezwi ngoba wayivumela yafunda iBhayibheli yakushumayeza ngaleyo ndlela yezinga layo. Uthi uJesu ke ningangikhaleli mina. Madodana aseJerusalem ningangikhaleli mina kodwa zikhaleleni nina nabantwana benu. Uthi uJesu ngezwi lakhe, uma kunje emthini omanzi kuyoba njani kowomileyo na? Uma ukwahlulela ukuqala endlini kaNkulunkulu kuzoba njani kulabo abangamesabi uNkulunkulu? Kuzoba njani ngempela? Ngoba phela makuthiwa qala endlini kaNkulunkulu khona abangayi ngisho endlini kaNkulunkulu kodwa kusho lokho ukuthi abazohlulelwa. Basazobonakaliswa bahlulelwe. Abazalwane ababonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Kodwa laba basazohlulelwa. Banikwe njengalokho abakwenzileyo besesemzimbeni. uNkulunkulu akasisize, uNkulunkulu asibiyele ngendlela emangalisayo. Ngiyinikela kunina-ke konke. Ikulona loyo uzozikhethela enze lokho akuthandayo. Kodwa ke siyambonga uNkulunkulu kakhulu ngosuku lwanamhlanje. Siyambonga uNkulunkulu ngakho konke akasenzele khona. uNkulunkulu akubusise, uNkulunkulu abe nawe. Uhlale kuye, uhlalise okwevila. Uhlale eNkosini uJesu. Ukhumbule isivumo esisinikeziwe kwabaseFilipi chapter 2 verse 11 esithi uJesu Kristu inkosi. Senze imangaliso lesizivumo ngendlela emangalisayo. Kodwa kumnandi ukukholwa. Kumnandi ukukholwa. Kholwa inkosi uJesu ukuze usindiswe wena nomndeni wakho. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Ngiyibona sengathi kungaba kuhle ngiguqe sikhuleke sibuyisele inkonzo kumnikazi wayo. Ngokuvuma kwenkosi kusasa masitholaneni bafowethu le eMyudeni. Kunenkonzo yokubonga kwababa umfundisi uDladla. Baba umfundisi uDladla inkonzo yokubonga. Ngesonto sisembuba. Ngesonto Sunday sisembuba. So siyambonga uNkulunkulu kakhulu. Sesiyobuya ke ntambama ngesonto. Ukuthi ntambama kangakanani namangazi. Siyanithanda nonke emakhaya. EMyudeni ke ngithanda ukusho kusemanje. Hayi bafowethu inkonzo ezoba live ngeke sikwazi ukuyithola. Kungaba umusa kaNkulunkulu. eMyudeni nje bayihlushekelwa inetwork nje. Beyabodwa namafoni abo. Let alone sekufanele kwenziwe live streaming. Angazi ke embuba
esayithini le yebandla kune-aerial enkulu, angiyazi ukuthi yayiphi network. Mhlawumbe ngomusa kaNkulunkulu sizokwazi ukusebenza sibe live eMbuba. Ungezwe igama lithi uMbuba, amathuba amaningi sokwazi ukuba live angazi. Siyambonga-ke nokho uNkulunkulu kakhulu, siyamdumisa. Asihlanganeni khona nibameme nabanye phela Nkosi yami. Nibameme nabanye kakhulu-ke nginethemba lokuthi ngeSunday ezayo uzobe seyilungile izinto entabeni sesikwazi inkonzo uyikhipha bukhoma, ngoba bekufanele bafike kusasa ngokudinwa inkosi bezoqedela umsebenzi abawuqalayo ukuze zibe bukhoma inkonzo. Sibameme kahle abantu ngendlela abadrophe ngayo, abantu baphatheke kabi. Besibukwa abantu aba-over 1,000 ngenkonzo eyodwa e-live streamwayo, kodwa njengamanje badrophile baku-300. So kufanele singaqhubeki nokudamage igama lethu, kufanele sibuyele lapha besikhona. Hayi-ke angivalelise, benginika nje feedback. Asihlanganeni bafethu eGreytown kuseduze. Hawu, sungazuyeka ukuya eGreytown bese kuze kuqhamuke esinedolo. Yazi ezinedolo zobe zikhona eGreytown umqolo eMuden. Awu madoda kulimi Greytown besikhona last Sunday, sinenkonzo enhle kakhulu eyisibusiso, kugcwele. So seMuden-ke kusasa ngokugcinwa inkosi eMbuba Sunday. Asihlanganeni khona nalabo uNkulunkulu abavumelayo. Nami inkosi mayingigcina ingivumela ngizobe ngikhona. Ngale kwalokho mayingangigcini ngoba ngisekhaya ezulwini, ngoba hayi phela ukezulwini kufushane kabi, kuseduze ngendlela emangalisayo kodwa kukude ngamehlo enyama. But nje ngokuphazima kweso ususemnyango wezulu, usuyamukela kuthiwa ngena qhawe, ulwile ukulokuhle, gcinile inkonzo yokukholwa, ngena udle ifa. uNkulunkulu wethu Baba alungisele abantwana bakhe. Hayi asigoqe sikhuleke ubaba uNtsibando, uyabonga. Ngiyabonga bafowethu, siyanithanda kakhulu emakhaya, masithandaze. Babongcwele, babolungileyo, uNkulunkulu wethu nomusa, siyabonga ngenkonzo, siyabonga ngakho konke. Ngiyacela ukuthi ube naloyo esazokwetshisa aphinda ilalele uma ethandile kukuhle kuwe inkonzo, ukhulume naye ngomoya wakho ingcwele, alungise, alungele ukuhlutha kwebandla esingakwazi ukuthi kuzokwenzeka nini. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. Siyambonga uNkulunkulu kakhulu bangcwele. WawuNtsibando ovalelisayo othi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi.